ezabanye angithi uhamba umithisa wena angithi uhamba umithisa wena angithi uhamba umithisa wena angithi uhamba umithisa awukwazi ukubopha lo sipho wakho wena ngithi uyakuhlula ukubopha lo sipho wakho ukuhlula ukubopha lo sipho wakho ungasabisi ke ungenze lutho lalela la wena into yokushawa wena into yokushawa wena into yokushawa wena into ebhutami ngiyacela amadoda wakho umfazi uyavinjwa kuyena wena mekubhethele ngizodlala ufazi kancane mbali ngicela uhlale phansi hayi uyasondela yena bafethu ngiyanicela wena uDodo uthi ngiyakuhlonipha wena wenza wonke lo Dodo ngoba ngiyakuhlonipha wena wenza wonke lo Dodo ngoba uyahlonishwa wena Dodo ukuthi uyahlonishwa wena asikusabi phela ukuthi uyindoda sakuhlonipha hayi ngoba uthathu fanele ukwazi lokho nazo awami yini amadoda ami lawo uyawazi amadoda ami wena angizwani nomuntu owahlo wena zolo lokhu buhlela ukhuluma nobaba uMakhalane ngithola mangikhuluma naye uchazani chaza ukuthi ngitsana naye ngoba nakho wena uhlule kwapha uthi kwakho ubona ukuthi nami ngihlule ngiyahluleka ubona ukuthi mina ngiyahluleka ubunga ngilethe ingane ngambona umfazi kahle ubunga ngilethe ingane bafanele laba ungilethe ingane bafanele awungilethe ingane ngilethe kubona bafana mina nginandaba ngoba lokhu kunakale ngwenza uwena isonakali la nakele kabi wena bonana ngekhinde encane buka lekhinde egqokile ukuthi ufuna ingane encane ubaba athi aqophiswana ngosifazane Lohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la usibukela khona kule episode namhlanje njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi once avela nje suke sicela wena ukuthi ulike ushare uphinde futhi usubscribe to this channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Kanti ke igama le show silibiza ngokuthi silungisa umjolo njengenjwayelo uyazi ukuthi ke mengabe usubscribeile uthole access yokuthi ukwazi ukubukela izinhlelo zethu ezifana nohlelo ezitholakala khona la ekhaya abangani bethu silungisa umjolo kanjalo nohlelo awundi ungakhohlwa ukupressa nangu thanks la eceleni uzokulekelela ukuthi ukwazi ukulekelela thina ukuthi sikhulise i-channel yethu ngaphezulu kwaloko phinde futhi ke ujoine nayi membership yale channel lokho uzokwazi ke futhi nakhona ukuthi ulekelele i-channel yethu ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usize ngakho i-channel ikhule ihambe iye phambili uyazi ke lapha ama price ahlukene khona qala from 9 rand to 14 rand kuze kube 35 rand it depends ukuthi wena ukwazi ukulekelela ngemali engakanani ungakhohlwa ukwenza zonke lezi zinto engiqeda ukuyibala njengamanje ngaphezulu kwakho konke lokho mawukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza thumela i-email address njengamanje to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mawenze njalo ukwazi ba mhlambe ku-episode elandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sazi kabanzi ukuthi udaba lakho lomjolo luhamba kanjani singagcini ke lapho siphinde futhi sithela utswayi ngaphezulu okubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi ekugcineni sikwazi ukulungisa sikwazi ukuqala i-episode namhlanje ngaphandle komkhuleko njengenjwayelo sonke sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyoqonda zikhanye zibe zinhle ongiphelezele ke siyobona ukuthi ngabe namhlanje silungisa indaba kabani and inkinga yakhe ihamba kanjani. Sanibonani igama lami nguMbali Cele ngibhalele silungisa umjolo ukuthi uzongilungisela inkinga engibhekene nayo nomuntu wami. Siphinde sikwamukele bese siyakubingelela mbukelo wohlelo mawukuthi uyaqala ukubuka namhlanje i-channel yethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ke ushare yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show njengenjwayelo yalazi igama lalo hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo and umlungisi ovelele igama lakhe udlala Matifana and is the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi masihlele kanje phasi suke solungisa indaba zakho ezinto umjolo uyafuna nokuyibona wena ula mhlambe kuma episode alandelayo kula kakhulu ngakwenza usithumelele i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com njengamanje khona umfowethu la eceleni kwami sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani ezithole la namhlanje nangokuthi ke mhlambe njengoba ela nje uyayibona yini inkinga uma ikhona inkinga sokwazi futhi nanokuthi siyilungise. Ladies and gentlemen, help us welcome nangu umfowethu la eceleni kwami who's going to introduce himself njengamanje ukuze sazi kabanzi ukuthi ubani esinaye osukwini la namhlanje. Mfowethu ngiyakubingelela ngwamukelo ohlelweni silungisa umjolo friend. Uyaphila mntaka baba. Hayi mfethu nami ngiphila kakhulu ungizwile eqhawe lakithi igama lami ngingudlala Matifana but nginombukelo obukile njengamanje ongakwazi wena ukuthi unguba oyi introduce nje ukuthi wena ungubani wakabani. igama lami Sipho Cele Makaye I know bese siyathokoza kakhulu sibe nawe namhlanje nanokuthi ufike la kwishow namhlanje. Mfethu kunosisi la igama lakhe uMbali. uMbali usibhalele wathi yazini
Ngicela ningilandele uMagaye nimbeke la khona izinto engifuna ukuthi siyilungise naye. Mhlambe wena ezucele umazi kanjani uMbali? Umbali unkosikazi wami. Unkosikazi wakho. Okay, so as kuunkosikazi wakho izinto zihamba kanjani mhlambe between you and her? Yonke into ihamba kahle ngokubuka nje ngawo mfowethu. Ngabe udlala ngami? Muthi khona amaphutha. Bakhona amaphutha apha njalo. Mengathiwa nje mfethu ngichazele mhlawumbe umuntu wakho ukuthi umuntu kanjani. Ungangichazela njengomuntu onjani? Umuntu onothando, umuntu onakekelayo. Unjani mfethu? Ongihalisele mhlambe nami ngihale, not ukuthi ngihalele ukuthi ngimbambe ngelinye ilanga. Ukhala nje ukuthi ngazi mfethu ukuthi lo muntu okhuluma ngaye umuntu osifazane kanjani. Unkosikazi wami umuntu alright. Sesinesikhathi sithandana. Nesikhathi nithandana. Sinanezingane ezimbili. Abantwana ababili. Okay. I know mfethu kulungile. Namhlanje ke unkosikazi wakho ukulethela kwishow simply because ubone ngathi khona inkinga ezikhona phakathi kwenu. Mhlambe wena as ikhanda lemuzi noma ikhanda lomuzi were you aware ukuthi khona inkinga ezikhona phakathi kwenu noma wena bobone ngathi yonke into ihamba kahle? Hayi mfowami ngabe ngidlala ngayo. Usabona yonke into ihamba. Yonke into iqondile. Shuthi njengoba ubone ngathi ukuthi yonke into iqondile ulindele noma yini azoyisho namhlanje. Usama ngazona ukubona wena. Nanokubona mina. Mfethu khuleka mina mfethu masubona mina usuke ubona yena ngqo uNkulunkulu wemjolo. And njengoba nginawe la mfethu ngisuke ngizolungisa izinkinga zakhe ezisinto umjolo. Yabo njengoba usula kwisho namhlanje ngiyakuthembisa ngeke uhambe mfethu izinto zakho zingalungile. Uready ukuthi umbone umama umuzwe nanokuthi ufuna ukuthini kwena? Hayi ngiyakuhlupha mfethu ngabuya naye. Hayi no mfethu kulungile njengoba ubona ke la sibaningi yithimba leli mfethu esisebenza nalo ungathuki kakhulu. Abantu esebenzisana nabo and umfowethu loku uyena owenza sure ukuthi isimo siqopheka kahle lekhaya nesefi khona phakathi kwethu sonke ngoba nibuye nishaya ngazi noma mhlawumbe kuzothi mabe sekuvela inkinga mhlawumbe ushaye mina noma uphakamisela isandla umama uzokwazi ukuthi amlande ambeke la then meyabe semlethileke so bese siyakwazi ukuthi sikhulume naye sithole mhlawumbe nezinkinga ezikhona phakathi kwenu nanokulungisa nje la kumele kulungiswe khona uthe uready ukubona umama. Hayi ngiready mfowethu. Njengoba uzwa ke mbukelo ohlelo silungisa umjolo uMagaye uthi ayena uready ukuthi abone kahle ukuthi unkosikazi wakhe waye embeke lapha phambi kwamakhamera yini lengakafuna ukuyixoxa naye and umangele ngoba yena ngokwakhe akayibona inkinga uthi usenje na ukubona uNkulunkulu wemjolo phakathi kwakhe. Ake silinde ke sibone ukuthi ke meyabe ifika umama uzofika nazo izinkinga sibheke nje nanokuthi sizokwazi ukuthi silungise ngoba uyazi ukuthi lekhaya asihlulwa lutho. Khumbula noma uthi unezinkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza thumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ithimba lethu liyahamba njengamanje losilandela ngqo umama libuye naye limbeke la ephila mase siqala indaba yethu. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? I know ngiyaphila kakhulu. Njengesicelo sakho nesifiso sakho sokuthi sikulandele nangu ubafo la umfokacele sikulethele yena la kwishow nizokhuluma kabanzi. Sibe sesimthatha ke uMagaye sambeka la. Kube khona imibuzo embalwa ke ngimbuze yena. Mhlambe before siqale nje nawe ngathanda ukuthi ngikubuze imibuzo embalwa before siqhubeke. Mawubheka nje ngokwakho ubudlelwane phakathi kwakho noMagaye phamba kanjani? Kona angizoqhamba nje amanga bekade kuhamba kahle kodwa ke ngenxa yezenzo zakhe izinto sevita nezabheda nje angisakwazi ukumthemba kwasendlini nje akasayena lo muntu oyeyena uyabona ukuthi khona yenzayo noma ngabe akangikhombisi phela straight kodwa kuyabonakala ukuthi khona into ayenzayo. Mhlambe ngokubuka kwakho yini eshintshile from izinto ade ezenza before nezinto asezenza manje? Akasana sikhathi ubuya late emsebenzini ubuya enolaka nje mawuthi ukhuluma naye nje uthatha kubuyisele akasakwazi nokungihlonipha ngomkakhe. Ngithe meyabe ngikhuluma naye uMagaye waveza ukuthi yena ubona yonke into ihamba kahle akayiboni inkinga phakathi kwenu nobabili. While wena njengoba umlethela ingoba khona inkinga oyibonayo and onesifiso sokuthi nilungise yona. Mhlambe omunye umuntu angabuza ukuthi uke wasithola isikhathi sokuthi ukuhlale naye phasi noma uthi hayi no ngoba vele ngisho wahlala naye phasi ngeke ngilalele engcono mhlawumbe ukuthi ngimlethe la kwisho sizokhuluma naye. Akokuqala nje akayibona inkinga yena ngoba vele umuntu owenza inkinga uyena. Mawenza inkinga ke nawe vele avamisile ukuthi uyibone. Okay. Kodwa zona nje inkinga ikhona futhi ke mawuthi uzama ukuthi uhlale naye phansi
Ngitshela umyeni wami ahlale phansi silungise la. Waphela ikhaya ngeke vele uzwe lakhe wedwa kudinga ukuthi manibambisene nibambisane niba uthuni lakhe ekhaya. Kodwa mawuthi uzama ukukhuluma nawe uyabona nje ukuthi akabambeki. Akabambeki lokho ukuthi ingcingo ingena ngapha nangapha akahlali ngisho endlini. Usefika ubeka isikhwama uyogeza emva lokho ageza ngisho 5 hours ehlele ebathroom. Ukhona umuntu ongahlala u5 hours ebathroom wena ungahlala 5 hours ebathroom. Akulula impela kakhulukazi umuntu wesilisa. Exactly. Indoda igeza nje 2 minutes futhi Njalo. 2 minutes umkhulu. Naye wayegeza wona kuqala manje sengigezela 5 hours engawazi ukuthi uvilaphi. Ngoba ngiyabona ukuthi inkinga yiningi kakhulu ekhaya khona. Mhlambe omunye umbuzo engakubuza wona oseceleni nje ukuthi khona usathinta ubaba noma hayi. Njoba kutshela ukuthi asanasikhathi nje. Umuntu nje ofikayo ayiphumela. Shuthi uyazi ukuthi lento akade eyithola endlini useyithola nje. I know. Lungile. Angabe ngisachitha ke isikhathi senu. Angivele ngikiyeke nje mama ukhulume naye ubaba ukuthi yini lo ufuna ukuthi umtshele yona. Into engenze ngingabhalela ukulungisa umjolo ukuthi wena ngeni wami ngikuthanda impela kodwa izinto zenzayo angazi ukuthi kwenzakaleni angazi kujikephi kodwa nje usungishintshele usumuntu engamazi phendwe ngisho isilwane uhamba umithisa bangaki nje last month kufika abantu Wena nkosikazi angizwa uhamba umithisa ngithi uyangizwa nje imithisa ba umithisa amantombazana imithisa kodwa ngiyavevunywa ngisehlala ave kuwena kuphela uma usuphendula kuMoses ngoba ngiyakutshela ukuthi wena uyamithisa kodwa futhi uyithatha into ekhuluma ngiyithatha kubantu abafikile last month bezongitshela ukuthi wena umithisile babathathu ngeke yodwa ngafika abantu abathathu ukwazi kodwa nkosikazi ukuthi lento siyikhuluma iphele endlini ngaphambi ukuthi ungilethe kula makhamera lalela ke mina mangikhuluma nawe endlini wenze njani uyanginika isikhathi mina sokuthi ngikhulume nawe usufuna mina ngihlala umuntu ongithinisayo yazi ukuthi right ukuthi wena ube celebrity waziwe ukuthi into enjani ngifuna bakwazi ukuthi into enjani ngoba into ekhohlakele ungakhuluma phela nami ngathi ukhuluma nomntwana ngikhuluma nobani wenzise komntwana ingakho ngikukhomba njengomntwana umntwana mina wembala yazi mina ngiyacasuka phela ngishana namadoda akho ngilethe kona sokamatidam futhi lawo ngoba nakhona ungakwazi ukuyiphatha kahle sokamatidam lawo ayikho indlela engakwazi lalela lana ke webhuti ngikutshela mina ngiyiphethe kahle mina ngifani nawe yezo wena ungakwazi ukubopha lo zipho wakho ungayitshela ukuthi sonke siyafana nawe awukwazi mina ngisuke ekseni ngemsebenzi ngibuye emsebenzini ngize ubuya ngasikhathini ekhaya ubuya ngasikhathini ekhaya yazi wena uhlole mina ngibhanga nawo wonke yele ungangijwayela kabi uyinja wena ungangitsheli ngawe mina ungazongitshela ngawe mina uyazi ungangitshela ngawe wena mfethu ungeke ngicela butami ngicela nihlale phansi lalela wena ngitshele mina yezo ngakufana ungeyilutho wena uyazi wawungeyilutho ungenalutho wena yazi wena wagqoka into eyidabukile uba wakusiza lapho ukwazi ukuhamba umithisa ungaqedile ngisho ekhaya usikhotheni wena ungangitsheli ngawe nawe samadodangana kumele wena yagqoka ikhindi eyincane ukuthi ufuna ingane eyincane lezi izona le ikhindi ezikwenza ukuthi yambona umuntu wakho lo ngicela wehlisa umoya fuck off man sikhotheni lento le ngidlala umfazi awudlala uwo fuck off fuck off indaba yakho nje fuck off usuka le ndlini uzongibuyisa nabantu fanele bekubona sikhohlakala indini nabafazi babalekisa izingane zabo kwena ngoba unakele ngithuka umfazi kanje mfowethu uyabona ukuthi umama la indaba sikayazi kahle kahle usikwenzakalani kodwa wena usuvuke ngolaka wala yini lekulwisa kangaka mfowethu shaba isazelo phela ngiliswa wemfowethu ukuthi yini le bimhlula ukuthi ahlale nami njengemdaka ekhaya sikhulume lento siqede mfethu umama ushela ukuthi meyabe ehlala nawe phasi awumnike isikhathi sakho kunalowo ngisho ugeza ebathroom ugeza 5 hours waphinda futhi wakuletha ukuthi usumbukanisile nabantu shitshana nendlela yokugqoka mbuke ngigqoke kanjani ufuna ukuthama ingane ezincane usuyithathatha manje wena wemfowethu uvume ukuthi ngithiwa umfazi uyindoda angivumeli bafo ukuthi umama umfuna wena lo mfazi kodwa bafo uyangibona mina awumthathi ngani momfuna mfethu musu kuyenza ibe ngami lento wena la solungisa indaba yakho yabo wena njengamanje uhluleka ukumela izinkinga zakho nazi izinkinga zakho zikhona ifike izithaqaqa azikusabi futhi zikutshela ufoko manje ungenzi lutho ngitshele mfowethu ufika kimi ukuthi ngizolungisa izinkinga hayi ukuthi ngizodela umfazi wami lapha phambili angisimanje ngizama kona ukuthi ngiyalungisa wena ufuna ukulungiseka ngani angithi wena kukhala umbali ukhala ngokuthi wena ubhebhizwe wena
uphizi wena ushaya kwasana uqoba kwasana nazi ingane Father of the nation. nazi ingane eziwu3 ezibikiwe kufika abantu bezobika izingane ngani Yebo. abathathu uyabazi labo bantu mfethu abawo mina mfethu ngibazi ngani khuluma nomuntu wakho ngibali ngizokunikezela ithuba awuphinde umtinyele uyazazi indaba zakhe Kufika amantombazana amathathu ezosho ukuthi wena umamithisile. Ngale kalokho ngangikutshelile ukuthi kade kufikile bezosho ukuthi wena usondla ingane zabo ekhaya. Awondli uyamithisa awondli uyinja. Angizondli ngezakho. Ezabanye? Angizondli Ezabanye. ngezakho. Angithi uhamba umithisa wena. Angithi uhamba umithisa wena. Angithi uhamba umithisa wena. Angithi uhamba umithisa. Awukwazi ukubopha lo sipho wakho wena ngithi. Uyakuhlola ukubopha lo sipho wakho. Ukuhlola ukubopha lo sipho wakho. Wento endlu. Ungasabisi ke ungenze lutho. La. Yabo wena into yokushawa wena. Into yokushawa wena. Wena into yokushawa wena. Wena into ebhuta ngiyacela. Ngiyacela. Amadoda wakho umfazi uyavinjwa kuyena wena mekubhedela. Ngizodlala umfazi. Kancane. Mbali ngicela uhlale phansi Hayibo uyasondela yena. bafethu ngiyanicela Wena udoda uthi ngiyakuhlonipha wena. Wenza wonke lo doda ngoba ngiyakuhlonipha wena. Wenza wonke lo doda ngoba uyakuhlonishwa wena. Doda ukuthi uyahlonishwa wena. Hayibo naku umuntu. Asikusabi phela ukuthi uyindoda sakuhlonipha hayi ngoba uthathu. Fanele ukwazi lokho. Awami. Nazo ufuna Awami yini? Amadoda ami lawo. Uyawazi amadoda ami wena? Angizwani nomuntu wahlo. Wena zolo lokhu buhlela ukhuluma nobala baba amakhalane ngithuka. Mangikhuluma naye uchazani? Chaza ukuthi ngithanda naye. Ngeke ngasho Ngoba nakho wena uhlule ubopha uzipho ubona ukuthi nami ngiyahluleka. Ubona ukuthi mina ngiyahluleka. Ubungangilethi ingane. Ngambona umfazi kahle. Ubungangilethi ingane bafanele laba, ungilethi ingane bafanele. Awungilethi ingane. Ngilethe kubona bafana mina nginandaba ngoba lokhu kunakale ngwenza uwena isonakali la. Nakele kabi wena. Bonela ngekhinde encane buka lekhinde egqokile ukuthi ufuna ingane encane. Ubaba athi aqophiswana nomuntu wesifazane. Ngizokuyeka nje kanje ubusaphambi kwabafowethu ngikuhloniphe. Uyena ubaba bakho akutshelanga ukuthi ungahamba umithisa, akutshelanga lokho. Wahluleka ukutshela ukuthi uyeke uhamba umithisa. Wakuhluleka ukutshela lokho. Uyakwazi ukuthi kumele uhambe umithisa noma uma ukutshelela umlalelanga lokho. Vele uzogcina mina. Kufanele ngigcine vele ngoba mina ngiright. Hawu. Makhaya uyakwazi ukuthula mengabe kumele ubhekane nezindaba zakho kodwa mengabe kumele uMagaya athule mengabe kumele angene kwabanye abantu akhulume uyakhuluma zabamithisi Makhaya mina mfowethu ngifuna umuntu ohlala phansi nami angitsha hayi ngikhonje umfazi sihleli nawe la mfethu sizama ukulungisa izinkinga zakho and la sifuna ukuthi nilwe sifuna ukuthi izinkinga zakho zilunge and njengamanje nina nikalungisa ilutho umama usabeka iside lakhe wena ukukho sakuphikila ukukho sakuvumile awukho kushoyo ukuthi uhambisana nako kunaloko mfethu uyahliphizisa nje lento ekhulunywa umama into ongayazi hayi ngayishwa azikho ingane onazo ngaphandle wena hayi sengibuya ngezansi nje mfethu azikho ingane yazivuma lezazishoyo ezifika zikhona phela mfethu uyenza kanjani into enjalo ukuthi umithise ngaphandle and umithise abantu abahlukene uphinde uzolala nomama are you aware if esezikhona ezikhathini zamanje are you aware izinto ongazenzo ezingalimaza umama mhlawumbe ngesinye isikhathi uyazi mfethu manje indaba yokulala nabantu abaningi abahlukahlukene ukuthi kuyi-risk kanjani zingaki ingane onazo kuyimanje ngaphandle onje sengikhulume iqiniso mfethu lonke obusenze wangifikisa la unkosikazi Zu9 sezizonke. Ngiyalingwa mina. Wema yazi ngiphenduka uMoses isehlani. Baba ubaba wangizala ngedwa. Uma uvusa umuzwa baba wakho fanele uhambe umithisa. Fanele uhambe umithisa. Ngihlosa umithisa. Ngoba usuzu wangibelana nkosikazi ngiyazithoba ngiyazehlisa. Uyayithoba uyazehlisa. Ngeke uphinde futhi ukuboye lokho wena owami ngeke ngiphinde ngithathe umuntu. Kushuthi wena bafo unezingane eziwu11 u10 neziwu2 nomama. Kushuthi una 11 yini ndaba ningayikosiza iKaizer Chiefs iwin ngoba kushuthi ngesquad sebhola ngoba unesquad sebhola phela yazi iKaizer Chiefs iyayidinga le ngane zakho nje ivele iwin ithathe league yini ndaba mfethu ungazithathi le ngane mfethu uzokwazi kodwa kuba umamncane ezinganeni eziningi kanje awusiphela uchaza ukuthi uyafa wethu umuzi singamenufi singamenufi angeke ngize ngimele mina lento yakho mfethu umama uqale wakusola ukuthi wena khona into yenzayo ngaphandle and mengabe kusola kwafika ufakazi ekhaya abantu bezobika izingane sebeyibikile manje izingane wena usuyavuma uyaconfess ukuthi I know ngaphezulu kwalo 3 awuzwile
kuney'ngane eziwu-9 sezizonke. Uzondla kanjani zonke ley'ngane umama engazi? Ubuwenza kanjani ukuthi agcine engazi lutho, engaboni lutho, kodwa wena wazi ukuthi uyazondla zonke ley'ngane? Mase kubuyela emaqinisweni nje mfowethu. Angondli ngisho yodwa kulezi ngane ngondleza ezomngane kuphela. Nazo zona uyazondla? Kenze njani? Yini ukondla? Ngoba wena uhambisa Yini ukondla? Ngiphuza utshwala. Yini ukondla? Ngithenga ingane. Yini ukondla? Ungena nepuphu nerice kuphela, ingane zakho zidla ipuphu nerice kuphela wena. Akazazi nokuthi ifunda bambuza ukuthi ifunda bayingane zakho umbuzo uzokutshelani. Nangu phambi kwakho umbuzo. Umbuzo iminyaka yazi, umbuzo izalwa nini? Nangu phambi kwakho umbuzo. Bafo ley'ngane eziwu-9 komama bahlukene. uNkulunkulu. Bahlukene bafo. Kanti ley'ngane mfethu zibonani la kuwena? Iskindi nasi. Ile skindi lesi. Awusho ngani nkosikazi ngoba ayinwa wuwe ikhendi lezi ukuthi awuzifuni. Usukubona namhlanje ngoba usutshele othanda indaba zabantu abasha. Ngizokwenza njani mawufika nazo mina ngoba phela kuyayina ngizoyayina ngoba ufuna ukuyigqoka ngithi. Ngizoyayina kodwa ngiyithengi. Ngithenga ngoba. Ngithenga ngoba Bengaveni kuwo ngitshela ukuthi ubungigqokisa ungondla. Sekuyaxaka manje. Uwe ubuthenga le khindi. angaze ngiyithenge ikhindi nganginika imali ukuthi ambe uthenga into ozoyiqoka. Nganginika imali mina ngithi uthenga into ozoyiqoka. Angeke ngiyithenge mina iskindi lesi. Ikhindi zokuphalaza. Ngithi hamba uchama ngaze ingane. Ubuye uzongandisela umuzi. Ubuye uzongilandela ingculazi. Uyangisanganela wena. Wena uyangidakelwa. Hayi lokuthi wena uyangidakelwa. Nkosikazi angazi ukuthi uzwa kanjani. Oh, mina ngasese. Ngoba ngishilo ngathi mina icala msengiyalivuma. And futhi ngiyaxolisa. Phambi kwe-TV bebuka abantu. Ngiyaxolisa. Lokho kwenzakaliye ngekuphinde kwenzeke. Kanje ngisakuthanda wena nengane zami. Manje njengoba nina niney'ngane eziwu-2, wena mfethu usaqhubeka futhi ngoba umile, mhlawumbe uzophumula nje mfethu. Angimile mfethu. Yabo nje esekwazi uzongihlaza nezwe kanje. Umhlazile nawe. Yabo wena njengoba uzobukwa abantu manje ukuthi wena ubhizi wena. Nimgade futhi. Yiphi ikhamera yami la? Nimgade. Nimgade. Meke wakushela walala nawe uzomitha. Uyamithisa nje lo muntu lo. Umeke nje wamqoma mvezeni, ayimveze ikhamera futhi mvezeni. Meke nje waqoma lo muntu lo. Mithi yani umithile wena. Kanye akadonsi ngisho isikhathi eside round eyodwa hleli. Hayi noma sengibuka vele ikhamera, ngisafuna intombazane, ngifuna umkami kuphela. Mama. Uthi uyakufuna. Akakuceli ngisho ukucela uyakufuna wena uyakufuna owakhe. Come back to him. Phezu kwezimo zonke buyela kuyena. Nezingane zakhe eziwu-9 woza nomthwalo wakho mama. Uzonembethe. Uma ezovuma nami lokho ngizokusho. Okay. Asiza umama uthi umama uzokunikeza ithuba kodwa kunemigomo nemibandela. Asizwe ukuthi uzothini. Mawusafuna ukuba nami empilweni yakho kuzomela sihambe sokuvala inzalo. Angizwa. Ngizwe kahle. Angizwa. Ngithi kuzofanele sihambe sokuvala inzalo wena musafuna ukuba nami empilweni yakho. Okusho ukuthi uyongithela njengenkomo. Njalo nje. Akujiki. Ikhona inkabi yomuntu. Angizwanga? Ikhona inkabi yomuntu. Izoqala ngawe. Wena wokuqala uzobe uqala. Ukuze nje uma usafuna ukuba nami kuzoba njalo. Wena nkosikazi wena usunele ningane njengoba. Sengi right. Angithi sungilethelile u9 eceleni. Mina nginengane eziwu11 angithi manje. 11. Kodwa ngaya kabili lebhawodi kodwa seziwu11. Hawu. Lo ngazala esiswini. Kaze ngizwe lengizwa namhla. Indoda iyovala inzalo. Injalo nje endizoya kweyivala. Ukumusa athanda kodwa ukuba nami uma ungafuni angeke uzukwenze lokho. Ake ngizwe kumfowethu. Ake kuthiwa sehlela wena lesigama esengizitshiwa nawe nkosikazi. Ungasivuma wena. Asingehlele mina bafo futhi ngeke singehlele ngoba uyiphethe kahle ingane eziwu9. Wangifaka nje endabeni zakho mina. Wona 9 bhuti 11 anginazi ingane eziwu11. Musa nje mina ngizolungisa inkinga yakho hayi ukuthi nguwena. Mina hayi ukuthi umuntu engilala nawe uyamitha. Akaze wamithwa yedwa futhi sinengane eyodwa. Musa ke wena ungenza wena akuwena mina.
ufuna ungitshela ukuthi sisombululo sale ndaba ukuthi ngiyothelwa mina njengenkomo. Cha. Mawuhlule ilokho ayikho into. Yabo mina mfethu mengithi kwena yenza phela nawe. Njobe ngithi inkabi yami ngoba uyinkabi utheniwe. Kodwa sikho-ke lapho inkabi yami. Uyavuma yini ukuba inkabi ngokusemthethweni inkabi yami? Ngibuza ukuthi inkabi ngavuma yini ukuthunga inkomo le. Ivalwe nayo ingasebenzi. Makuthiwa ngenze njengawe ngingavuma kodwa ngoba ngiyazazi ukuthi ngiphethe kahle ngize ngivume. Angithi wena uhlulo kubopha uzipho. Uyakuhlola. Uyakuhlola uzipho baba. Angiyazi mina And manje when you're about to be inkabi ngoba Wesiphatha ingane ezincane, ingane ezincane. ngeyikhindi nje mfethu ubona ukuthi uyithatha wena shaya ingane ezincane. Longazabi. Ngivalwe akulungile nkosikazi. Ngoba lo muzi ufuna uqhubeka enzokwenzani. Hayi akube njalo vele. Shwa kodwa Ukuze sizoba right nje. Siphuma nalelo. Solution. Khathele. Awu. Imali yophuma kuye futhi. Kodwa futhi lokho Kanti ubani osebenzayo? issue. Ubani osebenzayo? Angeke ngikunikeze ngoba ngimini ngangikuthumile. Nangu udladle, nangekhuphuka udladle bowudlidla. Ngisho ngabe udlidli mayithanda. Kodwa kusalayo wena nje ngiyovala. Uma usafuna ukuba nami. Uma ungasafuni ke kukwena. Kodwa mfethu lokho akukunikeza ilungelo. Akukunikeza ilungelo lokuthi ngoba naku usevumile phela ukuthi manje hamba uyothenwa. Angazi noma ngiyibeka kahle ngoba usethi hamba uyothenwa mase ngoba usutheniwe ke usuzoqhubeka futhi uhamba ubapipiliza ke ngoba wazi ukuthi awusamithisi. Mawucabanga yona uphinda yona induku isebenzi sitheniwe. Ukuthi iyasebenza ayisebenza ngihlangene mina nalokho. Okunye webhuti bese ngikhohle nokusho. Kunengane bilokhu ivakasha lapha endlini uthi ingane yamzala wakhe. Only to find ukuthi ingane yakhe nomzala wakhe. Lo muntu ukwazi ukuthi angene adle khona endlini kubo. Umuntu ophilayo loyo. Kahle kahle wena mfethu kushuthi walesi wephindi. Walesi wephindi nje walibona kulayini. Noma mhlambe wakwashunqiselwa ngephendi. Awunawo ngilanywa abafowethu. Phela khona abantu ekuthiwa bashunqiselwa ngamaphindi mfethu. Meke nje balibona kulayini bavukela. Wena mfethu uyayibona kanti usuyikehle. Emadadewethu usho ukuthi wamithisa umzala wakhe. Mzala wakhe ingane yamzala wakhe. Lokho ngithi ingane yamzala phela mina ngibhizi ngiyathanda tangazi ukuthi ngithande yakwami vele ingane. Kodwa uma wethini le ndaba. Uzochaza phela ngithi wena nokonakala kwakho. Wangichaya. Uzokumele ukuchaze lokho kumele ukumele njengoba okwenzile. Ola siphi isibhamu sami bengisishiye la. Uzosenzani isibhamu? Ola bengisishiye la isibhamu. Usenzani? Isibhamu sakho ufuna ukubula manje. Ngibulale kwami. Wena ungayenzi lo. vele unamsebenzi walutho. Kwavele nje unamsebenzi walutho noma ungafa ngisho ngenza ningabi kodwa ingane izongabi nababa ngokufa kwakho ukukhumbule lokho ukuthi uno level. noNkulunkulu Futhi 12 ngiyamzala. 12 ngekamzali. Angilutho emhlabeni bonke. Mfethu iqiniso ukuthi wena watotoloza umzala asiqale lapho usulivumile lelo kuqala icala. Watotoloza umzala. Naniganga noma mhlambe naniqondile ukumithisana. Ome nje mfethu ngingene kuyomfazi. Uyithatha phi into ekhulumayo? Wena uyazi? Wena uyazi into engikhulumayo? Noma ukuzwisisho ukuthi indodana. Awuyazi into engikhulumayo na? Ubuza na uthi ukuzwisisho lesi somzali wezali indodana. Mfethu wampipiliza yini umzala wakho na? Ngoba sithe ngizoxolisa la mfethu. Sengivuma konke yebo. Unesibili. Unesibili. Imake bafo umzala uyamehlisa ipendi noma uyazehlisa? Ayikho phela mfethu into la eyenziwe emhlabeni kungavunyelene weso. Ngangingakazi ukuthi umzala. Ngakuthola nje esebambile. Uye lo sehambe ukuqhwanda waqhwanda ukutholile la ifuna. Ekhaya bathini ngesituation ekanje? Nibafihlele ekhaya noma inayo baba yayinika yena. Yiloyo ke sengimtshelile uyeza. Ngimtshelile ukuthi ingane yakho useyalazi iqiniso. Ngedlaleni nabo sikhotheni la. Seyalazi iqiniso ngimtshelile ukuthi angeze kuwena uwena ubaba wengane. Bizi nidlisa ubaba abantu nidlala ngani mudlisa ingane engayizali. Nikhohlakene nobabili nomzala wakho nini. Futhi ninto enduku nje noba uthu. Noba uthu. Yena futhi kusazomthola ngoba ungenza isilima kakhulu. Not induku lo hambo inikeza amantombazane. Induku
like Kodwa mfethu kwangamse side yalo nkosikazi oyisa. mfethu angithathi isayidi lamuntu mina kahle futhi noma athiwa ngisesayidini lakho sisi uyena obhale kwishow and inkinga yakhe ngiyayibona ukuthi inkulu kakhulu because nawe wena kahle kahle wena oyifaka ngaphasi kwebhasi because zonke lezi zinto ayishoyo umama ayikho neyodwa ibikayo izinto ezaziyo ukugula ukudu bakho nje obubenza yabo Mina ukuthula nalezi zinto kuyimanje wena ngifuna ukuphila nayo impilo yami yonke ethi yabo manje mase iphuma sekuthiwa angangenziwe inkomo ngithenwe yabona manje usuzoba inkabi impilo yakho yonke ke manje umsebenzi yakho kodwa wena umsebenzi yakho ingoba ngithole ngokhohlakala kwakho manje mina fanga ngihlale ngilinde wena ngilokho ngilinde wena ubuzazi ukuthi wenza ukunakala uyongilandela izifo zongilandela izifo fanga ngibuye ngigule mina ngiyiphathe kahle mase ngiguliswa wena uyisidwede wena uyisidwede nje into yo uNkulunkulu engabe ngangikwenzeni hayi kodwa ke unkosikazi webaphela yazi kangimenzeni uNkulunkulu nginika wena hayi angimazi futhi ngifuna ngithethelele ngempela ngoba ngazi kangimenzeni ngiphose kulezi ngiphosepi masumenza manje usubiza umphakathi uzokulekelela ngiphosepi ngiphothe ekutheni ngithiqiniso ngiphothe ukutheni ngithiqiniso abantu bengilande bangilethi wena befanga kanjani kube thwale lo sithulile nje kwayigunya lami lempilo ngithwala imthwalo yakho mina uyozushonela emgodi wena uhlenya ngempela wena yethu uhlenya ngempela mina ngithwala imthwalo yokunakala kwakho mina ngithwala imthwalo yokunakala kwakho mina wena usangana abola hayi bhuti ngeke hayi lutho umuntu wena uyasangana yanga ngempela uyagula la wena ula wena ula ngiyakutshela wena ula wehle ohlani ukunakala vele uhlezi wehle masunakala ngithi angithi unkosikazi angithi ngibizi kanjalo bize ngegama ithi wembala ngizoyazi igama lami yeah inkinga lezi ezikhona emhlabeni zonke zoniwa ngomlomo elungise ngawo umlomo awonanga ke ngomlomo wena namanga awomanga ngewone lapha wona ngetotolozo ufuna kulungiswe ngomlomo ngeke kulungiswe ngomlomo manje kulungise ngephephi futhi angazi ke kokuwena ukuthi ulungisa kanjani kulungise kubona futhi abantu bakho akumini awu ngiyeke wena ngolungisa kabanye ngokusiza ngone kuyokusiza indlela kulungiswa indlela ngephephi ubuza bona ngithi wena uhambe wakubona usubuza mina futhi wena ngiyaqala ukubona nje fanele ingoba ngabe ngingakwazi nami ukuthi nje ukube ngikwazi ukuthi nje ngabe kade wangazi lokho sathanda ngiyaqala ukubona sineminyaka ngazi kubona nje nami ngineminyaka kade bengingazi ukuthi unezinto nje ususho ungikhesha ngesibhakela nkosi phambi kwabantu futhi ube nenhlanhla ngoba ngikwazanga ukuthola ube nenhlanhla ngoba ngikwazanga ukuthola kahle hle nje mhlawumbe futhi into ezoyixazulula ukuthi usithole kanye ila uzokufa usamuluke la ngoba la ingathi awusile ekhanda isikhanda elingasili bona kungehlelwa nawo uyehlelwa manje ungehlelwa la ingulube nginonela sengingulube mina sengingulube mina nangu ikhindi zokuphalaza bo kahle wena bo ingulube lemfethu iyanginonela yathini yathi waza kuyona wena yasho njalo makuthiwa ngikhindi zokuphalaza uyathula mfowethu cha namfethu wena musa unkosikazi ngizokupha yena mfowethu angenzeni akala phela abanye amadoda ayazazi ukuthi afuna nempilo nafani nawe ngicabanga ukuthi bonke bafana nawe amanye amadoda ayazazi ukuthi afunani wena uyazazi yini wena uyazazi wena ukuthi ufunani yini wena ufuna ukungipha into wena osuyidlile masho uthi nama ngizoqedela ayikangixaqi ayikaxaqi manje iqaqile phela ngaba ngiqondisa njengoba usuhamba indlela engaka wazi ngani ukuthi khona bangamithanga khona lapho othi kubuza wazi ngani ukuthi khona bangamithanga khona lapho ngitshela mina ukuthi labantu bafika kuqala kunawo ukuthi kuphela wena sashi zaqala kunabo awuphinde futhi ngithi ungathindi uthola ukuthi laba abantu ngabazi kuqala kunawo wabazi kuqala kunami ngase ngishada loba ngithanda uyabona ukuthi nalapho usaqhuba ngona ungenza islim ungifaka kanjani kubantwana abangaka ngoba zikhona izingane endala kunalezi zakho kumina okay isikhathi esingaka ke nihlala ndawonye awumtsheli ngane iqiniso ubuzoyifihla lento kuze kube nini unguna phakathi uthi khona ingane enjani thina kithi so uthi khona ingane enjani uthi khona ingane enjani uzwanga sihle uthi khona ingane enjani webhuti ngisize yes ngisize uthi khona ingane enjani ngithi kunezingane ezindala unale yakho yabo wena
Yabo wena, yabo. Mbali. Angithi uthi ngikhuluma amaqiniso. Ngiyacela. Base ngiwakhuluma usuyathini. Base ngiwakhuluma usuyathini. Dinwa yini? Ngicela uhlale phansi. Yayibona. Ngicela uhlale Dinwa yini base ngiwakhuluma. Yabo wena. Ngiwakhuluma. Mfowethu. Akushongo no. Ngiyacela uhlale phansi. Ulethe la ulethe. Yabo wena. Ngikhuluma maqiniso base Ukhotheni ngiwakhuluma. wena uyazi. Wena uyakhohlwa ukuthi ngakuthola ungelutho wena uyazi. Awunayo Uyakhohlwa ukuthi ngakuthola ungenatwa wena. Ungenatwa. Mfowethu. Kodliwa uwe mina. Mfowethu. Wawodlo yimina ngithi uyakwazi nawe lokho. Angithi uyakwazi nawe lokho. Angithi uyakwazi nawe lokho. Angithi Bafethu. Kodliwa uwe mina. Cabangelani naphi phela buka ndimngakanani. Ngiyacela bafethu. Ngicela uhlale phansi baba. Kulungile. Ngiyacela. Kulungile yazi. Kulungile. Nangu ingulube ngilonela. Wena uzongithola wena ungazi. Ngifuna ukukhombisa ukuthi umbali uba yazi. Lokukhombisa ukukhombisa. Uyezwa baba. Zokukhombisa. Jwayela kabi Mina wena. bafo emhlabeni wale South Africa. Mabili Umlingani. Mabili amantombazane engikwaziyo ukuthi Ma. ayingozi. Wema. Umbali, uSimele. And wena wadecide ukushada umbali. And njengamanje wena uqeda ukutshela umbali ukuthi ubone umuntu. So bafo whatever ezoqhubeka phakathi kwakho nombali. I-relationship iyeni yaphi njengamanje dadewethu? Uyamgaba. Akube njalo. Besikhulumile Nkosi ziyaphela lento. Hayi, kukhona ngisho indlela kunezani. Kukhona ngisho indlela kunezani. Hayibo, yayiwena. Sikhulumile lento yaphela. Uyangazi mina wena. Usuyavuka ngola. Uyangazi mina. Usuyavuka. Lalela, uyangazi mina wena. Mina ngikwazi. Wena uyangazi mina. Ngiyaqala. Wena ungazi mina. Ngcono kuba uyabona ukuthi uyangiqala lapha. Awungazi wena. Awungazi wena. Futhi uyangijwayela isidwedwe uyangizwani? Yes? Uyangizwa? Udoti wendoda wena. Isidwedwe sendoda. Urwabishi. Uyona yonke into akunandaba uyehlala izathi uyakhophuka uyandiza wenza nanamsebenzi. Uyangizwa? Enza konke okufunayo, enza konke okufunayo. Uyandiza ngisho ungenzani? Wena bafo wafuna ukwehlela ngezasi lapha phambi kwamakhamera. Uyehlela ngezasi vele noma ufuna ukuqala lapha phambi kwethu? Mbuze Wehlela nawe. kaphi? Wehlela kephi? Mina manje uyaqala nje ekhaya ngamshiya. Uyangizwa akakwazi ngisho ukukhuluma. Ngamshiya nje ngoba ngenzela ukuthi kube nje. I know. Asiconfirm mfethu angifuni ukuthi waliwe ngenxa yami. Mbali i-relationship yeni iyaqhubeka noma awusamnikela inye. Akayothena lo. Hambi yothena. Ngayothena lo. Uzoba umuntu. Nkabi yami. Mhlawumbe khona into esingayikhuluma emva kwalokho kwamanje nje ayikho engayikhuluma nayo. Hambi yothena nkabi yami. Hambi yothena uzivikele. Mewukuthi ulala namanye amantombazane at least use protection mfethu. Uthini nawe bhuti ukuthi uthini bhuti? Ngenza isibonelo, ukuthi shuthi uyamnika ukuthi angaqhubeka kodwa akayivikele. Dadewethu mina ngizama ukuthi hayibo, wemadoda kanti njani nini? Yabona sengisenjweni ngenxa yakho. Nambe ngaqoqa. Wema. Ngiyafuna uzwa kahle kuleli lokuthena. Ngikuzwa kahle. Mhlawumbe khona yikuphi ongakuzwanga ngoba ngikhulume yonke into into ongayizwanga? Ukuthi ngiyothena. Awuzwanga lokho? Awuzwanga? Shuthi awunendlebe. Shuthi la, futhi indlebe ziyezwa indaba ila. Ila indaba ngoba nje ngona ukuba nezingane eningi ngakhombisa kona ukuthi la akusebenzi. Stairs awunaso. Kuba une-stairs ngaba unazo ingane ezingaka. Awuna-stairs wena. Ayisebenzi mfethu. Yibo. Into esebenzayo nje kuwena. Aza ngilutho mina namhlanje. Ngongo uyayibona. Khona umuntu owuthi ongazali ingane eziwu-11 kubo mama bahlukene. Angazondli. Fikela abafazi mina bazondlini yami bezongitshela ukuthi wena wondli. Abanye bazongitshela ukuthi bazobika izisu bamithi. Shwele Jesu. Awema. Mfethu nami sengibonile ingqondo yakhe ayisebenzi. The only thing that works la kuwena i-tautology kuphela. Nalo futhi ulisebenzisa i-overtime engenastig. Kodwa nawe mfethu. Ngishilo mfethu ngala ungithathe wena wathi la sizokhuluma ngento enothando fakho. Sayilona uthando lolu. Ilona lolu okuwena olibreakile. Angithi wena olibreakile. Wena ubreak uthando khona nezindala nginengane zami. Khona nezindala izingane la. Awema. Wena the only thing okwazi ukuyisebenzisa ngendlela i-tautology kuphela. Umbali ucela ukuthi hambe uyothena nkabi. Mawukuthi uyahluleka ukuthena nkabi yami ayiqhubeke i-relationship yethu. Exactly. Feel it, dead. Kuwena ke nkabi yami.
Uyaqhubeka usongibiza ngenkabi ngingakabi nayo inkabi. Uzobe yiyona vele, uyiyona. Hawu. Mbali. Hayi. Mina ngibonga isikhathi sakho nje. Cela ubambe ithambo. Ngiyathemba ukuthi uzovuma ukukwenza umfowethu. Kabi yami. Sengiyozwa Saqhubeka ngibiza ngenkabi. Ngilalele. Ngifuna sikhulume njengamadoda. Sengiyozwa ngawe inkabi yami ukuthi injani sex mengabe usho inkabi. Ngiyozwa ngawe. Umama akasafresh uthinta ubaba. Thintani. Ukuthinta mhla wa10 hayi manje. Yes. Ampethu. Mina nje into engizoyisho lalela umama wenze kahle. Umama ukazi wambona enza into wrong angani. Uney'ngane zakhe eziwu-2 ugada umuzi uyakunakekela uveze nanokuthi uyakondla wenza yonke into wena the time enza zonke lezi zinto wenzeni ufebile wangagcina ngokufeba wamethisa iy'ngane ey'ningi uthi kuney'ngane ey'ficiwe so mfethu ziphathe kahle angazi noma uzoba inkabi yini kukuwena nomama lokho kodwa mfethu uma ukuthi uyaqhubeka nezinto zakho angisho ukuthi akaqhubeke uma ukuthi uyaqhubeka use protection ungasebenzisi ukugula kwakho ufike ugulele komunye ugulise omunye umuntu ubuye ukufake ngapha kumama siyazwana mntaka baba Angikuzwazi inkabi yami mekwenzekile wakushela ungamqomi mekwenzekile nje wakushela umagaya ungamqomi unentombi ayinanentombi umfazi umbali igama lakhe uyazi ukuthi mabili amagama kumele uwasabe le-South Africa amantombazane umbali uSnake and umbonile-ke ukuthi umbali u-capable for ini ushiye nane-promise la yesho ukuthi uzobona umfethu sikhuluma nje uzoba inkabi maduze nje asibone kwi-episode elandelayo ukuthi sobe siphethe bani mhlawumbe sobe siphethe wena ungakhohlwa uma kuney'nkinga ezinto umjolo lula kakhulu ongakwenza thumela email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com angazi-ke ngoba senidiniwe angazi noma nisangakwazi nikhuleka sibhala ngomthandazo lekhaya ngabe hayi nkosi yami ngadlali ngoNkulunkulu ngiyakucela ngadlali ngoNkulunkulu longileke uNkulunkulu akayipresident uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njalo nabo bazobuyelana laba and into yabo izoqonda hlangane kwi-episode elandelayo khona la kumjolo TV siyabonga kakhulu